Sengizohlala phansi ilanga libalele. Ufika indoda emzini wasebuhleni. Le ndoda yasemambathe. Iminyalelo ekhaya umhlobo wayo. Kodwa imali yokubimfihla inayo. Yayisilulekwa umakhelwane wakhe nayo ngesini Nazaretha. Ngoba uShembe kuyena noma Nazaretha kuphela. Amen. Owabantu bonke. Amen. Akabuye kwaShembe, mhlawumbe uShembe uzokusiza kule nkinga obhekene nayo. Yasukuma lensizwa yahlonipha yahamba yeze ebuhleni. Yathi masekusela abantu abambalwa ukuba ifike enkosini. Isibonile nasetafuleni lapho ukuthi kwenziwani. Yasukuma inkosi yangena endlini. Yayisizikhalela lensizwa bayiduduza bashumayela ukuthi hayi njengoba usungenela ekhaya ukuzofuna usukutholela. Wathi hayi lenziwa ukuthi anazi ukuthi ngihamba ngani. Le nto ngihamba ngayo angikwazi ukuvele ngiyithole. Bekufanele ngibone Shembe. Wayesevela phezulu esitezi. Wathi wasifanibani. Embiza ngegama likayise. Naye qalaza akayitshela ukuthi kubizwa yena. Ngoba akaziwa umuntu lapha ekhaya. Baze bamthinta basho ukuthi hayi inkosi ibiza wena. Ngesikhathi eqala ukunaka engazi noma kufanele athi amen noma kufanele athi Shembe noma kufanele athi we. Yaflathela inkosi yasithela. Isikhashana kwaqhamuka inkosazana yathupha usibanibani kwathiwa nangu ithi inkosi isibike la. Uthe mayithi yaqala ukuyibika waphuma ungalo zinde. Waphuma sengathi usehlukana nomjiva. Umthifu usuhamba kwelinye izwe yena kwelinye izwe. Kodwa manikini. Yafika yema phambi kaMbatha wathi miyeke mntanami akhulume nami. Kwenze njani? Wathi baba ngihanjele umhlobo wami imali yokuba ngimfihla yikho. Ithi inkosi uyangibona Mbatha. Uthi ngiyakubona. Wayesephela umjiva ngoba inkosi umisiza phakathi kwethu izothetha amacala ethu ubona impahla igqokile ngaphansi. Waphela umjiva uyambona wathi ngiyakubona wathola isigqoko ekhanda. Wasiphendula phambi kaMbatha uyasibona lesigqoko wathi ngiyasibona uyakwazi ukusibona ngelinye ilanga wathi baba ngiyakwazi ukusibona. Wayesethi kulungile hamba uye emgaqweni othile eThekwini. Phambi kwebhenki elithile ngo-11 ngizofika bese ngikusiza. Ngesikhathi asuka ekhunjuka phambi kwenkosi yazinza ukuthi uShembe uyangilahla. Yini befuna ukwanginika imali manje ngoba ngibonile amaNazaretha benikela akusiyona imali leya. Ayikho imali la ekhaya. Akho ngisho isent. Hayi. Kombone mnikazi. Uhamba uyazinja bayifika ekhaya awungena umakhelwane wakho uyambona sefikile. Umakhelwane wami uhambe kanjani? Uthi angibuye kamabuyazi. Kwenzekeni? Uthi uShembe ungicisha imali isidanasi. Uthi sohlangana eThekwini endaweni ethile phambi kwebhenki. Uthi umakhelwane wakho awumbatha. Umuntu umehluphekile uyalalela. Hambuye lapho Shembe esho khona ngizokuphelezela futhi ngizokunika imali yokugibela. Ngeke uyikhokhe. Msolwane emhleba. Ume namanga uShembe ngufakazi wakho. Base behamba. Bafika bema. Lavula ibhenki, washaya u10, washaya u11. Umbhekwa akaqhamuki. Wathi yabona ke makhelwane ngikutshelile. Uthi umakhelwane wakhe Mbatha uhluphekile.
uthi yebo, wathi linda. Sizobuka isikhathi seyimoto. Uma kuphela imoto zezwela kithi, so bese siyasuka la. Bese sihambe sixoxe ukuthi Shembe unamanga. Uthenga past 11 siya 12. Kwase kusuka isishingishana. Mana zalethi itheko kuseyitheko. Hayi la maqhapho zesihamba kona namhlanje. Wawuthi uma uyetheka uthatha isicathulo sakho. Namhlanje ucabanga amabhuzi namadala. Ngoba uhulumeni ophambi kwethana indaba nabantu. Dodo. Nayo wethu namba. Kwase kusuka isishingishane. Sahlanganisa amaphepha. Notshani ney'ntuli. Senza lesishingishane. Babaleka abantu bangena ey'tolo. Zama lezi insizwa zombili. Uma siphambi kwaba lesishingishane kwase kuqathaka isigqoko. Semathaka le ndawo engena ngasekhanda ibheke phezulu. Uma lunguza phakathi umbatha kwesigqoko esithathe lunguza phakathi uyafika phakathi khona icheck. Libhaliwe leli check. Akusilona leli lithatha izinsuku ezisikhombisa. Oyikhipha manje uyithole manje. 1900 rands lase liyasayinwa AK Shembe. Shamli. Waze kume ikhanda kule ndoda. Ukuthi manje kanjenziwa njani? Athi umakhelwane wakhe inimbatha. Ngesikhathi besaphikisana ukuthi bangene nebhenki noma behambe sanyamalala isigqoko sendlondlo yomusa. Wasala necheck esandleni. Wangena. Ngaphakathi esaluleka umakhelwane ukuthi wambatha. Mawuboshwa ngufakazi wakho ukuthi uboshwe ngenxa kaShembe. Wangena wabeka ipasi lakhe phezu kwecounter, wabeka icheck lakhe, walithatha walibuka uthela, wathi ufuna malini kule mali, wathi ngifuna yonke. Wadonsa idraw wayithela phezu kwecounter. Ngesikhathi eyithela, uyithela uyayibala ngoba asenazo isikhathi sokuba yibale. Wayithatha wayiphonsa esikhwameni waphuma. Kwakuhanjwa olunye uhambo maNazaretha. Lo akambatha wayehamba sakubaleka ngoba lento emehlela akayikhohle. Wafika eTaxini wahlala esitulweni sochuku leso athi mawuhleli kusona athi umsizi kadriver kodwa indawo ingaka uzihlalela ngoba yini awuyiphathe kahle wena baba athi hayi ngizobadedela bangena ufuna amakhamu amaphoyisa eshike kuqala yaze yakhola imoto aqhamuka iphoyisa uhambe ebheke emuva aqhamuka ilutho wazwayo uthi abantu besendleleni uthi makhelwane wami le mali angiyinayo ekhaya ngiya emakhazeni ngiyokhokhela umuntu wami. Uma hlangena ngingakusiza baba ngizokhokhela usibanibani wakasibanibani asenesikhathi esingakakelele la ekhaya. Uthi lona osebenzayo lapha e-office uthi hawu kukhona indoda. Oh,
badabuke. Amen. Babasho kuJesu. Namhlanje sisho kuwena nje umsi. uNkulunkulu wabantu, uNkulunkulu waseAfrika. Uthi lana kufika indoda, igqoke ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama. Yayisikhokhela indleko. Wena ngikilindele kubona ukuthi uqala umzimba uye nawe ekhaya, wathi ngikhiphela manje. Uthe efike ekhaya uNazaretha wayesekholo ukuthi uShembe inkosi. Nje Musa. Somnganisi siqhubekisela ukugeza izono zethu. Themba labakholwayo. Ngicela kuma Nkosi kuleli izwe somphelana. Lapha Nkosi ngishayise khona. Ungithethelele enhlonhlo yomusa bengizama nje bakufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Nkosi kusise izwe nelizwe.